abelusi abalusayo ishaphethi akuye wonke umuntu onenhliziyo yokulusa kodwa lifaka uNkulunkulu abantu abangeke balibone kodwa lifake kuwena ayenze besipho. That is the gift of the Spirit. Sonke sinazo kukhona abasebenza behind the scene abangabonakali, but they are important in the body of Christ. Angasomana ngizwa manje kunamama abasebenzayo lapha ekhishini. That is their gift that God has given to them. It although can be seen and undermined by us because we are people, but I serve that is the gift of the Spirit. Ngiyangizwa bangcwele bazosevikela sizodlula isikhathi sabo ngoba sifika isikhathi masesenemngcwele siserve isikhathi masesidlula basebeba khona othisha, teachers of the word. That is a gift. You cannot be a teacher when you are not a teacher. That is a gift that you are given by God, that you must teach. Ufundise akuyona into noma imphiwo zonke lezi zikamoya amazi noma sikhona ngesikholwa, but imphiwo zikabani zikamoya. Amen. Abanye bangcwele baphiwa ubufakazi, izwi lokufaka yabona bangcwele akuyonto ofakaza nombani, kodwa khona umuntu othushela phansi afakaze usindiswe uthi ngiyamdinga lo Jesu uzofakaza uthola ukuthi uNkulunkulu uyayibeka indawo ayibeke ekhaya. That is the gift, the fruit, the gift of the Spirit. Sonke sinikiwe awushaya ihloko kunawo nikeza uPhillips. It is important as my gifts. Praise the Lord. Hallelujah. I tell them I cannot now make gifts here. I cannot now resipho sakhe. Khona babazi uhlelo. No sizinto se. Khona babazi ukudirect uhlelo. Director ubona ukuthi ngempela la ngempela kube ngekho lo hlelo bengelihamba ngalolu hlobo. Khona baphethe kubafundi. Mina manje ngiyafunda kodwa khona abantu engafundi nje ngapha makufunda iBhayibheli. Praise the Lord. Abanendlela yabo uNkulunkulu abanikezile bantwini mabaphisile. Praise the gift of the Spirit. Ziningi bantwini kodwa siphelelisa umsebenzi owodwa. Uwodwa umsebenzi. The body of Christ to be alive. Let's give God a big hand of praise for the gift of the Spirit. We are in a well of life. This is Well of Life International Church. It is my favorite. Let's now John chapter 4 verse 14. That is the vision. One kuluma vision. Because the vision manuele tina sohlula kulomhlaba hlala ngisho lento ngoba vele njengoba esikhula sizodlula vele in generation. Le vision le must stand. Even if when we are gone, it must stand. Bakabonga uNkulunkulu kumele ime. Kunezinto esidinga sivumele ngoba sivikela lento the vision yebandla. Angasimane ngizwa. Kunezinto
kunezinto esingeke kunento esoyikhuza kunezinto esingeke sivumele ngoba sivikela ivision umbono webandla. Amen. Umbono webandla uyaqhubeka njengoba sithi generation so nje amasifuna ithatha generation and iqhubeke nayo. Kufanele siugcine uphiwo. Yeah. Yeah. Kufanele siugcine uhlanzekile. Noma kwenzakalani, but make it a point that you keep this well clean. It is the responsibility yami nawe sigcina lo mthobo ohlanzekile. Izolo ngikhulume ngensindiso. Being born again by the power of the Holy Spirit. Those gifts, they emanate or they come from the love of Christ Jesus. The gift that we have. Ukuthi siphelelise lo mbono. Njengoba internationally, kusho ukuthi is not limited in South Africa. It's not limited in South Africa. It is international. One day we will see the way of life being established overseas. Because it is the vision says so. So you must keep it. Don't try and spoil it. Do not kill it. Do not take it to your own direction. Let the owner of the vision direct the vision, because it is not for us, it is for him. Lena vision le kumele ukuthi kube khona abantu abazofika sebephelelwe ithemba bathi bebephuma la libuye ithemba kuzwakale segrana amanzi okuphila. The power of the Holy Spirit bring it up and down. It's not for playing. We are not acting in vision that has been given by us, by our daughter. Kankulunkulu ethandaza kuvela lo mbono hayi ukuthi kuyadlalwa. Ivision iyaphila. We must respect the vision that is given to us. Angasomana ngisho yini? Mina nginomthombo nomama wenu. Sifuna ukugcina uhlanzekile. Uphila. Khona izinto ezingeke silalele ezivela mina. Ngoba uNkulunkulu uyakhuluma ngomthombo kuthi wawudalelani lo mthombo. Umthombo fika wonke umuntu aphuze kona aphume sephilile. Amanye umuntu bangena emthonjeni aphuze aphume ngaphilile. Ngoba umthombo that has been designed to fulfill what God has bestowed on us. To fulfill our mandates. In mandate yami, we will end when I come to 50. I've got 50 years now and more, but when I come to 100 years, my mandate, my mission will stop and go. And you have to take the mandate and move forward. Don't kill it. Don't make it yours. It's for the Lord. It's for the Lord. It's for the Lord. No, my God. I will wait. It's for the Lord. That the Lord reign. It's for the Lord. Ngiyazi ukuthi lo mthombo akafuni uSathane. Ufuna ngathi wabulala lo mthombo. Wonke umuntu ongena la kumele aphume ephilile. Okade lahlekelwa yithemba kubuye ithemba. Ngoba umthombo uphila. Waprofethwa. Is prophetoless. Praise the Lord. Abantu ababrenched alikhuluma lento. Ama branch lawakhona aphuma kulomthombo
ningenze likhulu inhliziyo zenu bonakala umthombo ophiwe uNkulunkulu ngezakhe izandla. Ningabathwesi namadoda nimzisa ubuhlungu bokulinda bokuhamba noNkulunkulu. Ningayenzi leyo nto bathandeka. Nazi ukuthi nenza into establishwa phezulu ezulwini. Ningabahluphi laba baphethe le mibono. Nibasupport kuma-branches. Ukusupporta kwenu bona kuyojabulisa uNkulunkulu asibusise impilo zenu. Ningabakhalisi. Angakhali ubaba umfundisi ushado. Angakhali ubaba umfundisi uBheki. Akangisazi kuzokwenzeka njani ngalabazalwane. Just support them and God will bless you. God will take this one lomthombo when we are united. Awuyise kwezinye indawo kunabantu lazobabless uNkulunkulu abazokushumayela phesheya kwelwandle. Hayi. Hayi, siyabonga. Kunabantu azoba-raise uNkulunkulu. Hallelujah. Ungacabanga ukuthi njengoba ukhona mawudlule emhlabeni umthombo uzophela. We'll go. We'll go. We'll go. We'll go. We'll go. But uNkulunkulu uyozikhethela yena. uNkulunkulu ke ukhetha kwakhe. Angifuni ukuyenza lentifa. Ngifuna lenti ngabi yifa. Kwabekela abantu abayifa. Iyabonakala abantu. Ingabi yifa. Ayilona ifana kaBheki. EkaJehova ophilayo. Ayokwazi ukuthi aqhubeke after some years gone by. And the ones that will love the Lord. Abayathanda uNkulunkulu. Bathanda izipho zikaNkulunkulu. Bazeluse ngeqiniso. Abayawuthatha lo mthombo. Sesihambile thina. Mhlawumbe generation yethu siphelile. Kodwa uNkulunkulu uyozirayizela. Ayabona ngaleso sikhathi befanele. Gcina lo mthombo. Gcina lo mthombo. Gcina lo mthombo. Gcina lo mthombo. Ngihlawuli bamela. Gcina lo philile. Uyisipho sikaNkulunkulu. Just keep it. Keep it. What did anyone go to talk? UkakaJehova daliliso. Tena nomthombo. Nelithina lelivangeli. Ingakho ngikhulume ngokusindiswa. Ukuthi kumele sisindiswe. Singafani nento esindisiwe. But sisindiswe. Cela sifundise lenkosi. John chapter 4 verse 14. Chapter 4, John, verse 14. Let us read. Okay. Don't talk. Cela ke bathandekayo sifunde izwi lenkosi. John chapter 4
verse 14. Khona ngasifundela. Hallelujah. Ngiyacela bese sitholile sonke sithi amen. Sizofunda incwadi. Sofunda incwadi ngokaJohane chapter 4 verse 14. Yes. Kufunda kanje. Kepha lowo oyakuphuza amanzi engiyakumnika wona. Yeah. Kasayiboma naphakade. Kepha amanzi engiyakumnika wona. Phakathi kwakhe ayakuba ngumthombo wamanzi aphumayo. Awuphinde lapho ndodakas. Kepha lowo oyakuphuza amanzi engiyakumnika wona. Oyakuphuza lamanzi engiyakumnika wona. Kasayiboma naphakade. Loyo akasayokoma naphakade. Kepha amanzi engiyakumnika wona. Yes. Phakathi kwakhe ayakuba ngumthombo. Amanzi engiyonikeza wona. Phakathi kwakhe ayaba namanzi emthombo. They shall move in and out. Hallelujah. Kepha amanzi engiyakumnika wona. Yes. Phakathi kwakhe ayakuba ngumthombo. Yes. Wamanzi aphuphumayo. Amanzi anjani kanjani khuluma nonke. Aphuphumayo. Amanzi anjani kangcwele aphuphumayo. Yes. Asike sithole la kule version ukuthi uthini uNkulunkulu. John chapter 4 verse 14 it reads. Yes. But if anyone drinks the living water I give them, If anyone drinks a living water, they will never thirst again. they will never taste again. And will be forever satisfied. And they will ever be satisfied. For when you drink the water I give you, Ngoba bawuphuza amanzi lawa enginika wona. it becomes a gushing fountain of Holy Spirit. Imagine gushing fountain of the Holy Spirit. Ukuthi futhi imandla nasewell of life. They must have the gushing power of the Holy Spirit. The gushing. It's always in and out. Forcefully. Gushing. Hallelujah. Springing up and flooding you with endless life. Flooding you with endless life. Up until you reach heaven. Heaven, the water gushing in your belly. Water is the Holy Spirit. Hallelujah. Water is the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit. So even jama ufuna ukubulala thatha umoya egcwele. Ezophelelwa manje. Beke bathatha umoya kaNkulunkulu. Uqedile leli manje. Beke bathatha umoya kaNkulunkulu. Bangabusakasha, bangabusahamba, ungasabi fountain wathula. Then the church iyophelelwa manje. But there's no gas. There's power. The church shall conquer. That is why we speak of the gift of the Spirit. Hallelujah. Gift of the Spirit. These people that God is just recreating. Abakadabush. Born again, recreating. We were created, but God keeps on recreating us. Again and again and again. Why? It's for we are subjects recreated. We are recreated. We are keen. Some of the things as our Kuruma long time ago start. That is your work. I must be part. Yakuzustanda zonke. Futhi akuzo zonke ezikhuluma ustandi. Ngoba ngeke bakhethe. You are trained, you are taught. I've learned
intando yethu senze intando kaBaba osithumileyo. Cela ukuzalana ke senzovala angibizwe ivision yakhe wonke umuntu ufuneka sindiswe la ukuze this water gush ngeke sibe nawo ama problems when we are being controlled by the Holy Spirit. When we learn to listen what the Spirit of God says to us and walk according to the Spirit. Let me just share this. When there was an ordination a long time ago, Ubaba uzokhumbula Ubaba Zibuko. Kunamadoda afika la azo ordination bakhona abantu abamhlophe. Ngikhuluma ngaleli bandla. Bangabe labo baba beordena khona wayumlungu wayekhuluma isilungu nje. He came to me, he said, Pastor, I was pastor, then I was going to be ordained with office, the senior pastor bishop. He said to me, for this, make it a point that you don't change the way you do it. You are on the right track. I'm starting kissing, but it is freedom and Canada. Uguchuna Mora Kakuluku. Uguchuma Kukulu, Lenso, what deposita in the presence yake, what deposito where Uguwaku Mutokena. Afumani, what in a sheet. What is the Imam Lego does figure to the Taliko in his way? His way. Nimabulani umthombo. Nimabulani umthombo. Ningakuphisile umthombo. Ngoba uyosiza izizukulwane nezizukulwane sesahamba thina. Sesifumana imikhala yegolide ukuthi bakhona abawumisayo lo mthombo. Lo mama lesikhuluma ngayo la. Kunento ayenza. Ingabe sikhathi uJesu eqala iminisi. Ebiza abantwana bakhe, abafundi bakhe. Lithi wabizwa ngale wesifazane. Ngoba imissionary kufanele ivangeli lifinyelele naseSamaria. Abantu baseSamaria, they were very hard. But badingeka ukuthi kusetshenziswe lo kahle kahle okadaziwa abantu ngendlela kusetshenziswe yena uma ngabe emthonjeni lithiwa ephathivisi befika emthonjeni kanti hayi ngoba esemthonjeni kunezinto zakhe azozibheka emthonjeni. Wayezobheka izinto zakhe emthonjeni uhlangana noJesu. Amen. Because uJesu nithi uJesu ufunda uJesu ufunda enhlizweni. We cannot deceive God. God looks at the heart. Looks at the heart. We cannot deceive. Looks at the heart. Now, when a message ekhuluma kulo lo uthi hayi wena ungafuna kanjani mina manzi ngoba uyazi ukuthi umJuda nomSamaria abahlelana. How come that when you are Jew mina ngumSamaria kodwa ufuna ukuphuza amanzi? Wathi uJesu uma bewazi ukuba bewazi ukuthi ubani lo wathi phuza nama lo omnikeza nama make wabaphuza angeke uphinde wonke lithi prophet uJesu ngempilo yakhe uhamba kanjani empilweni. Ngiyangizwa bathandeka lo wesifazane wathatha imbiza wayiphahlaza wathatha manje khuluma imbiza wayenze njani? So nkulume nami ngizoloze ngami ushuthi eyayimona lo wesifazane noma yayibhedisa ibanjani imbiza.
Ngeke imishini kaNkulunkulu ikwazi ukufezeka. Lewesifazane esahamba lembisi. Okay. Jesu. Wena sikhuluma izinto ezife ngoJesu. Kodwa manje singabasizi baseSamaria. Ngoba imbiza esekhaya. Ethwele imbiza. Badinga ukuthi imbiza ayiphahlaze. Mase kuba ukuphela kwendaba yembiza. Ukuze akwazi ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu ambizele wona. So now, uma ngabe ethi lo mthombo asugade abanoseleyo bonke abogadile kufanele baphahlaze basikhuluma ngembiza asikhulumi ngalento mhlawumbe ecabanga yonke into oyithwele enhlizweni yabo oyithwele ekhaya uyiphahlaze ukuze lo mthombo ukwazi ukuphilisa bonke abazophuza bona. Ngithe into engikhuluma kumina ngekhohle futhi oyokwazi ukuqhubeka nalomthombo sesihambile ozobamba namazi awagcina. Angazi kodwa ngiyazi ukuthi uzohamba bangazi yini. Ngenzela ukuthi uma ukuthi isikhathi sami kanti uNkulunkulu sesishayile noma sesisincane. Ngazi ukuthi ngishiyele ngitshele bese seniyozibhedela ke nizenzele into eniyithandayo but mina ngitshele into eyodwa uluhloniphe nomthombo. Yophathe kahle. Iphahlaze imbiza. Ukhuluma nge-gift of the spirit, ngicela ukukhuluma ngama-fruit of the spirit. Hey. Fruit. There's a good fruit of the spirit. 8 tellers, come on. Engithi mase unomoya kunezinto ekumele zibonakale ukuthi ziyakheka kwena ziyahluma ziba ngama-fruits. Usiwasebenzisile ama-gift kwabonakala sakushayela izandla baqhuma uprofetha kwathi wasinalo uprofethi kodwa uNkulunkulu into elifunayo usefuna manje ukudlula kwizipho ayongena ethelweni zikamoya engcwele emele sibonakale kwabakholwayo isithelo esokuqala esiluthando. Isithelo sokuqala esiluthando. Uthando la. Hey. Amen. You see, isithelo sespirit wasicela uNkulunkulu. Uthando. Engithi lesasisiboni la. But siqashile. Sibheke ubani umnikazi wama-fruit ukuthi sikhona ukuzakhalisane somebody. Amen. Ningawubulali lo mthombo ngenzondo.